isibonakala isidalwa. Hayibo seyisenqinqi. Yebo mamthu. Imali gala kade phakathi. Yebo. Mangithi uzoba nemali uzoba nayo. Imali engangishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphinda phindekile kunale bekufanele bengilethile. Siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka njalo. Saba senkosi ngigicabeze ngemali. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo-10. Ngafika mina la ngihamba ngenduku njalo ngibona induku engayiphela njengoba usumodela nje ngiyamodela manje ngijonga usimanje ngusisi manje halala mkhetha halala Ubaba wakhuluma ngomuntu ocosha amabhodlela asile ebaleni kwakuyimini azasha athi amanye ahlaza amanye abovu ngathi awotshwala ayecoshwa yimi ubaba lento wayidonsa engangazi singakaze sisibonana Omunye wabantu abazophuma imali iqaqekile. Yangena imali engango 5,000. Ngiyabonga kakhulu kumprofeti. halala mpumelelo halala Ngabafaka izinto umprofeti uyayikhipha manje noma wathakatha emathuneni ngiyakulanda manje. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami. Bookie 1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabizwa. Bingelele babukele emakhaya sisebandleni lamprofeti uMagejageja lapho sizozwa khona abakhethwa beyifakazela ukuthi ngabe ukuhlangana kwabo nomprofeti zabe seyishintsha kanjani impilo zabo. Ubaba ke athi iviki lemali ke lele singena kulona. Ngolesithathu ntambama ngithi kwangingabo 4 kangihlele edaning nje ekhaya kwanento ethi nje ngekamereni lami. Ngihlala embhedeni wami ngibuka ifoni yami hawo. Kambe nga downloada uLotto Star. Ngifaka uTorrent wami ngaphumana nangu. Hayi wena ngo2 nje kuphela. Ulwesihlanu umbukelo wami eSwaziland ngifike eQathatha ePark Hotel la ngiza khona nabaqaqi ngicela uzoqaqa into zakho na uyazi imini ozoqaqa into zakho ngicela uzolanda into ezoqaqa bakini iqaqe zonke izidalwa zakini ezafaswa iqaqa inhlanhla yakho kudede ubumnyama ukukhanya bese kusondela kuwena umhla ka13 March kuyobe kungulwesihlanu ekseni ngo10 ePark Hotel ngicela uphuthumuze khona ungiphathele umnikelo ka200 emalangeni kuphela mbukelo wami ulwesihlanu ungakhohlwa ngo10 ekseni i1-on-1 izoqala ngo8 bonke abe1-on-1 bafike elimbukelo wami bese ngiqala inkonzo yabaqaqi ngizoqaqa mbukelo wami angazi uhlaleleni ekhaya ungezi kimi ngoba ngithunywe kuba ngizoqaqa into zakho Swaziland sabela uyabiza. Ngizothola ubufakazi ngesonto edlule ubaba esinike untabadilika wathi uzovela bonke ubuthakathi obusegcekeni singathuki. So ebusuku ngabo 10 ngavuka ngihamba ngochela ngathi ngiqeda kuchela ngatshela ekhaya ukuthi bangaphuma ke. Uhlala nobani ekhaya? Ngihlala nomani ngasekhaya. Bese kathi ekseni ngaselwa ngavuka ngikhathele ngakhohle ukubuza ukuthi abavuka eqala yini abayithola egcekeni kwathi kusanjalo kwavele kwanephunga elalinuka kwashisa wathi uma ephumela eminyango wahlangana neselesele elingangekhanda lengane sathi sithi siyalishaya lelo selesele alishayeki liyabaleka ngisho ubona ukuthi lizama ukubaleka kodwa lona liyahluleka ukuhamba hloya kwagxuma umatha angilethe untabadilika ngoba ngangoshila yithi mewuchela untabadilika likhukhumale libe likhulu kuba ngathi liyancinzelwa kwathi emva lokho la naba ke sakwazi ukuthola ukuthi silishaye ngizobonga kakhulu ithonya zababa kanye nogcobo lakhe silasebenza.
mbukeli wami ngomhla ka-14 kuyobe kuwumgqibelo ngiyadlula ngiyeHotso Hall eSekunda extension 12 ngizobe ngikhona lapha eHotso Hall nakhona ngiphethe abaqaqa angazi uhlaleleni ngoba uboshiwe awuthola imisebenzi awuthola inhlanhla awuthola imendo awuthola relationship konke kuyabheda uboshiwe udinga ukuzoqaqa ekseni mbukeli wami kuyobe kungu-10 ekseni abe 1-on-1 bafike ngo-8 ekseni umhla ka-14 Saturday kuMarch mbukeli wami eHotso Hall nakhona sabela eSekunda uyabizwa mbukeli wami ngendlela engithokoze ngayo ngiyakubona gela uncumile nje hey ngiyaziqhenya ngalo baba Nkosi yami hey wangitakula ha eKhethoritshi bayambona nje lo baba kuwe ngoba phela fanele la uhamba khona bambone kuwe lo mprofeti ukuthi le ndlela ehambayo umama iyasebenza impela nayi imisebenzi ibonakala babona kahle baze basho bathi hayi le ndawo uhamba kuyo hayi cha inamandla awu inamandla isimanga sezimanga hey isimanga sezimanga engisenzelwa yilo baba hayi shani izandla kakhulu unekhaya manje ngiyabona inyakanyaka makusho ukuthi ikhaya belingekho sonke lesi sikhathi bengikhongoza ngamaplastic bengiwabopha lapha phezulu angisho ihlaya ngibopha lapha phezulu emamaconsi Nkosi ivele leke ebengenza kanjalo yanede yabona ukuthi khona ukuzayo yavele yawa yayiwela yathi maluju izwele ayiwilisho ngengqaka kazimbobo emhlanje mawubuka wena ubona ukuthi yini into edala ukuthi umprofeti kufike kulesi sigaba sokuthi mawufika la kamprofeti ukwazi ukwakha ikhaya yini leqaqekile neyenzekile umprofeti wami ungenzele izimangaliso usuke ngilibona kahle ukuthi ilona oluvule izinto zami ngosuku lebirthday yakhe sasingavumi ukusuka inyembezi kimina waze wangiduduza ubaba wami wangesula izinyembezi engangizikhala ungisulile ikhaya labantu abami noma ngalala ngiyazi ngibashiye ekhaya la ngempela futhi hayi into okudlala ngikhuluma ngo4 bedrooms ayishaya izandla kakhulu usebenze lo mprofeti umuntu nomuntu kuze angalungelwa izinto usetshenziswe mbukeli wami and ngeke umlapha umuntu ungaqalanga wamgeza into abayifaka kuyona mayinezingcabo uzibulala embukeli wami mawuqeda lapho mbukeli wami bese umuntu umlwela izitha zakhe embukeli wami mawuqeda umlwela izitha bese uyamfaka into yokumphakamisa kunabantu ke mbukeli wami abebe namabhizinisi athakathwa ama-ideas ebekhona mbukeli wami konakale mhla ethu uyaqala yavele yaqedwa lento mbukeli wami amabhizinisi awahambi kahle mbukeli wami imali ayingeni mbukeli wami umuntu obhedelwa umshado ube nomuntu oqale naye phansi thema sekulunga izinto wakulaxaza kanjalo mbukeli wami uhanjelwe empilweni akukho ukuhlangana nayo nabantwana akulungi lutho esikoleni nawe uyabona ukuthi kunensebenzele khona ikhona into eshaya amanzi ukuba udalelwanga izinto ezinhle ngaba uzicabanga ngaba uzifisa uyafisa kodwa umphefumulo wakho awufinyeleli ngoba kunensebenzelo mbukeli wami ingakho ngifuna wonke umuntu angiphathele umkhonto wakubo mbukeli wami abantu mbukeli wami abasetshenzwe emagcekeni kwaba nezinto ezifakwayo beqa kwase kuyabheda kwantshontsha isithunywa senhlanhla mbukeli wami and weza umzimba engathi khonto ekhumukayo kanti kulahleka inhlanhla mbukeli wami abantu mbukeli wami ababhedelwa imishado akunakuthula kunalutho mbukeli wami abantu mbukeli wami abathwasa kodwa akulungi lutho mbukeli wami abantu mbukeli wami esebehambe bahamba kodwa usiza balithole ngicela labo bantu mbukeli wami abantu abadinga into especial empilweni yabo bathi umprofeti izukhala kwami labo bantu ngicela ukubasiza mbukeli wami ngibageze ibhavu lizobe liphethwe yimina ngqo angithumeli ngiyazibambela ngaleli langa mbukeli wami ngiyakubhava mbukeli wami mangiqede lapho mbukeli wami ngikulwela izitha zakho ingakho ngifuna isikhali sakho mbukeli wami ngoba ibhodo lokulwa nabathakathi lizobe liphekiwe mbukeli wami mawuqeda lapho mbukeli wami sengikunikeza izinto ke mbukeli wami engineshow ukuthi mawubhedelwa ibhizinisi ubhedelwa imali noma ubhedelwa impilo lento iza kusebenzela noma ubhedelwa igceke mawuke wathatha lento wayifaka egcekeni kukhona into ozoyibona yenzeka bonke labantu ngibabiza mhla ka 21 manje lena akusiya abantu bonke
ikhethelo mbukeli wami izele wena izosebenzela wena ngicela ungiphathele umnikelo ka-5,000 rand ulungise ibhizinisi lakho ulungise inhlanhla yakho ulungise impilo yakho ulungise konke mbukeli wami kulunge kuqonde ukuthi ithiwe mbukeli wami awuyifaki le mali ku-akhawunti fika nayo iphethe ngesandla kodwa ngicela ungithumelele igama lakho ngibe ngiqala manje ngilungise impilo yakho mbukeli wami bonke labantu beze number 285 ku-Backstreet abantu abagijime ngobuningi ey'ndaweni zonke mawehla nje kuyo yonke i-taxi rank ye-long distance ubuzwa kwamagejageja bazokuthatha bakubeke embukeli wami ngoba ngisiza abantu abaningi akekho umuntu ongazi ngomprofethi umagejageja okule ndawo bonke labantu bafika la ekuseni mbukeli wami ngo-7 kuze kube ntambama mbukeli wami ngidila nabo yinkomo zesikhwama sabakithi mbukeli wami uNkulunkulu akubusise useza profethi magejageja wenza konke makusekhona igeja asindawo ngithonga kamboni uyoza mboni ngathola imoto hayi halala mprofeti magejageja halala. anything that you don't have can be created noma yini ekufanele ngiyenze kuba wena kukhanye zawuyenza uNkulunkulu wami uma ngisaphila uzokuzwisa umuzwa wokushintsha inabukeni njengabanye abafazi baba ngibona ama-twins abona amawele akhona asekhaya yebo angazi but kunempi yamasimu kamoba angazi wenzani yangizwa baba ngingumlimi ungumlimi ba yebo all right 22 kuMarch kuyobe kuyisonto ekseni ngo7 mbukeli wami zoqala ngo7 ngize ngiqede ngo11 ngiphuthume eMaritzburg ngiyoqala eThekwini kwelika Banana bantu baseMlazi bantu baseNanda eindaweni zonke la enilandela khona umprofeti osiza abantu magejageja ngicela niphuthume ngobuningi eDurban YMCA bayilungisile yaba yinhle le yandawo ngabona ukuthi asihlangane kuyona ngo7 ekseni kuya ku11 mbukeli wami inkonzo especially yabaqaqi la ngizoqaqa imisebenzi ngiqaqa izinto ezifasiwe ezaboshwa kwena zamadlozi wathwasa kusebenzeki awuthola imisebenzi noma uthola amatoha uregisteki uyabona na ukuthi lento iboshiwe ayikho into enje lento yenzeka kuwena kuphela ngicela ukukhuphuke uze eThekwini ekseni lapha edolobheni next to iYMCA taxi rank kuneholo abalibiza ngeYMCA imbukeli wami la kuzobe kumama ashami kuwo wonke amarenki bebona abantu aseThekwini aseduze naleli holo bebona abantu ukuthi naba abantu abaya kwamprofeti umagejageja u7 ekseni mbukeli wami size siqede ngo11 bese uyaphuthuma uyala uyakhona mbukeli wami nakhona uyaphatha umnikelo ka200 rand ngizoqaqa izinto owaboshwa kuzona sabela uyabizwa ungahlangana nesidalwa hayibo seyithenqinqi Yebo mamthu. imali khala kade phakathi Yebo. mangithi uzoba nemali uzoba nayo Imali engangiyishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphindaphindekile kunale bekufanele abe ngilethile. siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka njalo somebody say inkosi ngigixabeze ngemali umprofeti umagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku-Backstreet ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10 ngafika mina la ngihamba ngenduku njani ngibona induku engayiphela njengoba usumodela nje ngiyamodela manje ngijonga ukuthi manje ngusisi manje Halala mkhetha halala. Ubaba wakhuluma ngomuntu ocosha amabhodlela asile ebaleni kwakuyimini azasha athi amanye ahlaza amanye abovu ngathi awotshwala ayecoshwa yimi ubaba lento wayidonsa engangazi singakaze sesibonana omunye wabantu abazophuma imali iqaqekile Yangena imali engango 5,000. Ngiyabonga kakhulu komprofeti. Halala mpumelelo halala.
bonke abafaka izinto umprofeti uyayikhipha manje noma wathakatshe emathuneni ngiyakulanda manje. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami ufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho zilunge. Mbukelo wami njalo ngoLwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo-8 mbukelo wami. Book i-1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabika. I see 15 million deal. Yes. Thiwa usizi lwemali, it is enough for your faithfulness. Oh. Abantu base Cape Town nani nikhale kwezakala. Nginendaba ezimnandi abantu base Cape Town. Sengifikile nakunini. Kuyobe kungumhla ka28 kuMarch la ngiphethe khona abaqaqi. Kanti mbukelo wami ngiyoqala nge1-on-1 ekseni ngo8 mbukelo wami bese kuthi ngo11 inkonzi yaqala. 8 kuya ku11 i1-on-1 then 11 siyale sithi mbukelo wami siqala into engakazi bekhona sizokwenza abaqaqi la ngizoqeqa khona zonke into zakho ezifasiwe. Uyazi ukuthi ufasela umendo fanele ngabe ushade kudala, ufasela ibhizinisi alihambe ibhizinisi, ufasela imali ayingeni imali, ufasela umsebenzi awusebenza, ufasela isikole awuyiphambili. Kunomuntu owakufasa kufasa isidala kwafasa inhlanhla yonke into enawe iyonakala mbukelo wami. Ngifuna wena uzolanda abaqaqi, angifuni uthumele, ngifuna uzele wena ngqo uzolanda abaqaqi uqaqwe nasekuguleni lokho kuqindezela mbukelo wami okufuna ukuthatha impilo yakho. Umhla ka28 kuMarch mbukelo wami bantu base Cape Town sengifikile kunina. Ihholo mbukelo wami libizwa ngeSolomon Chuku Hall in Khayelitsha Site C next to Shoprite or Taxi Rank mbukelo wami. Ngicela uphinde ulalele kahle umuntu wase Cape Town. iSolomon Chuku Hall in Khayelitsha Site C next to Shoprite or Taxi Rank mbukelo wami. Nakhona abantu bakhona bazongiphathela umnikelo othe ukuthi xaxa ka250 nje kuphela bazolanda abaqaqi. Phuthumani ngobuningi benu bantu base Cape Town. Sabela uyabika. Kuthiwa ke mangihlede ngize ngifike ku1990. Uyangizama? Mangifika ku1990 ngibona iproblem yenyawo. Uyangizama? Le problem yaqala ukhulelwe ingane yomfana. Isizwe nesizwe sine system esiphila ngayo. EyamaSulumane ibizwa ngeIslamic. Kanjalo mbukelo wami izizwe nezizwe yamaNdiya ibizwa ngeHindu. Babambelela kuyona bese bayaphumelela. Lalela ke mbukelo wami yamaJuda iJudaism. Kanjalo nathi bantu base-Afrika sinento esayishiyelwa ngokhokho eyigugu lokuphumelela kwethu ebizwa ngesintu mbukelo wami. Mhla sabambelela kwesintu siyophumelela. Inkolo mbukelo wami yafika nokusinqinda amandla nokusidivide. Buka abantu base-North Africa bakhololwaza ama-Arabians bonke they subscribe to Islamic mbukelo wami. Thina ngala sakhonolizwa mbukelo wami amangisi namabhunu. Sisubscribe kwini kwiChristianity mbukelo wami. Inkolo ayithina siyisintu mbukelo wami. Singabantu ngenxa yesintu. Lalela ke mbukelo wami before singene kwinkolo fanele singene sigxile kwisintu kuqala. Mbukelo wami ayikho into ongayenza ungaqalanga kwisintu ezimpandeni zakho. Ngibiza bonke abantu mbukelo wami kuba nanku umbungazo imkhosi omkhulu lo esiubiza ngomkhosi obizwa ngobuntu conference. Abanye bawubiza ngephasika, abanye bawubiza ngeEaster conference. Kodwa thina sithi ubuntu mbukelo wami la sizofunda khona ngesintu mbukelo wami, la sizokwenza izinto zesintu bese siyaphumelela. Lalela ke mbukelo wami akekho umuntu oke wa-attenda lo mkhosi impilo yakhe engaguqukile ngoba lo mkhosi kudala ukhona. Masi kulo mkhosi aba namadlozi ayavuka, aba nenhlanhla iyavuka, aba namabhizinisi ayavuka. Akukho ngenzeki zonke imangaliso ziyenzeka. Uyaqala Friday mangiqeda mbukelo wami ngikhulekela wonke umuntu ozobe khona. Ngiphinde ngikukhulekele ngomhla ka4 ngomgqibelo mbukelo wami. Ngiphinde ngikukhulekele ngomhla ka5 sesivala mbukelo wami. Noma kuthiwa unesimo esinenkani kanjani ngeke uhambe lesimo ngingazange ngesilamule. Ubuntu conference buqala mhla ka3 ngoLwesihlanu mbukelo wami. Kuyobe kumhla ka3 kuApril ekseni mbukelo wami ngo9. Sonke masiphelele mbukelo wami sizobungaza ubuntu conference. Umhla ka4 mbukelo wami ekseni ngomgqibelo ngo10 buyaqala ubuntu conference mbukelo wami. Umhla ka5
siyavala ubuntu conference sinenkonzo ebizwa ngokuthi sesihlalweni la ngizokuhlalisa khona kwizinto eziqondene nawe mbukeli wami yini isihlalo into ehlonishwayo ephethe amandla nokuphakama komuntu mbukeli wami inkosi ngani ngesihlalo ngifuna ukuzokunika isihlalo wasinikezwa ngabakini uzohlala kusona ngomgqibelo ngesonto kembukelo wami ila siphatha khona umnikelo ka200 wokuhlala esihlaweni nokuxhawula isibusiso size kuwena mbukelo wami sabela uyabizwa bekufanele ngiqale kubaba kusasa kodwa ngizobonga ukuthi lo kade kusho last week Sunday yini imali ngingenile mamthuli kwathi ngiqenqe ngisho nomdodakazi akazi ngiyithulelile izobe ngithembe ngithi ebank kwathi awukahleke ukhona undodakazi la njengamanje uyamangala nje ukuthi hayibo ma ukhuluma ngani manje nangokuma eseqalile wathi uthi hayibo ubaba nje obeshilo wathi iviki lemali zakhala mamntuli ashani zandla kakhulu kunalento eqeda abantu ebenza abantu bethwase bonke ekhaya bedla inkamba kanti azidingekile mbukeli wami nithwase ngedlozi elilodwa nibe bathathu akekho osebenzayo la ekhaya nonke mbukeli wami nithwasela ukudliwa imali nihlabe nenza imisebenzi kodwa idlozi alisebenzi kungangeni nomuntu oyedwa mangena oyedwa angaphinda abuye mbukeli wami kanti kwakhuphuka idlozi elibizwa ngokuthi umdliwa idlozi elinamacala elivalelwe ngaphandle malibuya la ekhaya libuya ngempi mbukeli wami lidla izinto za la ekhaya ubona ngani ukuthi umdliwa sewungenile egcekeni imali ayihlali mbukeli wami inento ezidlayo ineli ngafika esandleni mayingavalekanga mbukeli wami idliwe izinto abantu bagula ngelanga le-payday izinto ziyaphela ukudla kuhlala emakhabetheni kanti nezilwanyana ezigijimayo mbukeli wami emzimbeni wakho nasegcekeni lakho azipheli mbukeli wami kanjalo umdliwa masufikile mbukeli wami uba namaphupho ulala nabantu ongabazi mbukeli wami uthi mawuthi uyolapha isilwane uphinde uthi uyabuya nansi lento icashe egazini lakho ngoba eyakini mbukeli wami uthi mawuxosha ubumnyama uxosha kanye nayo ngoba yinto yegazi lakho ababaningi abantu abakwazi ukulapha lesi silwane esibizwa ngomdliwa esasiyidlozi lala ekhaya elalinamandla kwakumele lizoletha umehluko kodwa la ngenwa imimoya emibi kwangena umona lajikela ikhaya mbukeli wami lidla khona la ekhaya umdliwa ngokudla mbukeli wami abantu abanomdliwa mbukeli wami imisebenzi impilo yonke into emndawonye kodwa kunalokhu uxabana nabantu bambize ngomthakathi bambize ngezinto ezimbi mbukeli wami kungenzeke lutho kanti mbukeli wami mayithenga indlu noma ethenga imoto akaqeda ukuyikhokhela iyadliwa mbukeli wami umdliwa ngokudla mbukeli wami bayazi abantu bengiwenza every Friday umdliwa mbukeli wami wadla imoto wadla amatekisi waqeda mbukeli wami ngabona ukuthi lesi silwane mawusibhayizela simbi siyingozi mbukeli wami asafuni ngithumela abantu sifuna mina ngqo ngiphume mbukeli wami ngenxa yokuba busy ke mbukeli wami sengiphuma once every Friday mbukeli wami enyangeni ulwesihlanu lwesonto lokuqala enyangeni mbukeli wami engiphuma kulona ngizokwenza umdliwa mbukeli wami ngifuna siyikhiphe siyilahle lento ngoba ayilapheki mbukeli wami idla la ekhaya mbukeli wami umdliwa ngokudla izinto zekhaya mbukeli njengoba ngikhuluma uyabona mani ukuthi ngikhuluma nawe ekhaya inkinga yakho uyathalalisa ubambile lo mdliwa ukuthi noma usuzwile ungalisukumela usizo ngiyakubiza ke mbukeli wami njalo kwiviki lokuqala mbukeli wami enyangeni ngolwesihlanu kuphuma mina ngqo angithumeli ngibonile mbukeli wami yamosha nezimpilo zabantu ebengibathuma ukuba bayokwenza umdliwa isipoki lesimbukelo wami esimbi kabi esibizwa ngomdliwa sidla ubudlelwane sidla yonke into kuphelele yonke into nayo esandleni ungakayisoli ingakapheli konke mbukelo wami ngiyakubiza mhla ka6 March mbukelo wami kuzobe kungolwesihlanu ngo6 ntambama ubusufikile uzolashwa umdliwa mbukelo wami ngicela ubhalise kodwa imali awuyifake efonini mbukelo wami nonedlozela imnyama noma ubani ofuna insebenzelo yokusetshenzwa ngumprofeti ubusuku amiyise emanzini la omelapha khona sabela ke mbukelo wami uyabizwa ngicela sesivala sibamba amanzi akhe ekhaya bese ngiyawabusisa baba endaweni zonke labalaleli bengibhekele khona ngibusisa amanzi ngikhuluma namakhosi amanzi ngikhuluma nazo zonke indawo la amanzi elawulwa khona ngizothi uNkulunkulu owenza konke makaphume ayosiza abantu bakhe njengoba ngikhulekela lamanzi kunabagulayo kunabangasebenzi kunabenezinto ezibahluphayo zobuthakathi ngizothi ubumnyama bonke mabudede ngikhanyisa indlela zabo makhanye yonke into abayenzayo uNkulunkulu wami owenza konke ngiyabonga ke mbukelo wami ukuhlala nathi lolu hlelo siphinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu kaMageja wenza konke